Izindaba zehora lesikhombisa sigwethulela zona bukhoma ekomkhulu le-SABC e-Auckland Park eGoli nazi ezinohlonze kusihlwa nje. We've been crying for the army to come out because of the gangsterism and the zamazamas in our area. Amalungu ombutho wezokuvikela sethelekile endaweni ezizizinda zodlame lamaqembu egelekeqe eyifana ne-Eldorado Park, iRiverlea ne-Westbury eGoli ngokuhambisana nomyalelo kaMengameli wezwe uCyril Ramaphosa. Long live the fighting spirit of Terra Likota, long live. Hamba kahle Terra Likota, hamba kahle. Abaholi bamaqembu ahlukene bebebuthene eSoweto namhlanje njengoba bekubanjwe inkonzo yesikhumbuzo kalowo bengumholi weCope uMusiwa Lekota nodlule emhlabeni ngesonto ledlule. In context or not in context, I borrowed the money not knowing is being investigated or whatever. Lawo oyinhloko yethimba lobugebengu obuhleliwe esamisiwe uMajor General Richard Shibiri uphekwe ngembuzo mayelana nokwemukela imali kuVusumuzi Khet Matlala eKhomishaneni kaMadlanga. Ngikubingelele ngikwamukele mbukeli endabeni zehora lesikhombisa kusihlwa igama lami noXolo Mamtshali wakwamwala ngesibheka ukuthi namhlanje ngabe sikuphathele ziphi. Abaholi bamaqembu ahlukene bebebuthene eSoweto namhlanje njengoba bekubanjwe inkonzo yesikhumbuzo kalowo obengumholi weCope uMusiwa Lekota nodlule emhlabeni ngesonto ledlule. uLekota udlule emhlabeni ngesonto ledlule kanti uzofihlwa ngomgqibelo eBloemfontein. The fighting spirit of Terra Likota, long live. Ababeyibambe naye ku-UDF eKwaZulu Natal batuse iqhaza likaMusiwa Lekota bemchaza njengomuntu owayengumdidiyeli weqembu onohlonzo ngaphambi kokuba aboshwe. We built organizations and alliances into a formidable front that made the country ungovernable and took apartheid down by the end of the decade. Womzabalazo uThozamile Botha ulandise ngokuthi yabunjwa kanjani iCope ngaphansi kwegama elithi Shikota nelabe lisuselwa esibongweni sikaMbazima Shilowa kanye noMusiwa Lekota. uBotha uthi izinxushunxushu zangaphakathi kwiCope zaqala iqembu lingakasungulwa. Terra went to court with Shilowa. I was a little puppet going with them in that fight. But the reality is that we had accepted that Terra has got very good strength as an organizer. We also accepted, when discussing amongst ourselves, that Mbazima has administrative capabilities and is strong in that. And I still stand by that position. As it has been properly defined that it is a struggle that we are pursuing, contradictions will always emerge. But those contradictions will never undermine the role that he played as a member of the Black Consciousness Movement, who found the ANC in prison, who came out and built the United Democratic Front. Ngimusamkele Maseko wezindaba ze-SABC ngibika ngeSoweto. Imlayezo ye-WhatsApp obegxilwe kuyona kakhulu namhlanje sithangamini sekhomishana kaMadlanga ihlonze ukuthi inhloko esamisiwe esikhundleni yophiko lobugebengu obuhleliwe uMajor General Richard Shibiri kubonakala sengathi uyingxenye yohlangothi olushomene kakhulu noVusumuzi Khet Matlala osolwa njengesigila mkhuba esingene sagamanxa ekuphazamiseni ukusebenza kwamaphoyisa. Ubufakazi bemlayezo ye-WhatsApp obendlalwe esithangamini sekhomishana bubeka uMajor General Shibiri kanye nesigejana esithile samaphoyisa asohlangothini olufukamele kakhulu Khet Matlala. Kuphinde kuhlaluke nalawo angayihlanganisile enhlobo nalomshungu okubalwa kuwo umkhuzo wamaphoyisa kuzwelonke uJenene Fani Masimula kanye no Lieutenant General Dumisani Khumalo. Looking at all of that, it
it may suggest that you are sharing about the National Commissioner, about General Kumalo, because the PKTT, because you are part of the other faction with Sergeant Gossi and his close superior, the Deputy National Commissioner, and others. Udaba lwemali uMajor General Shibiri ayinikezwe uKhethi Matlala luphinde lwabuye esithebeni ekuphekweni kwakhe ngembuzo ngamalungu ekomishana. That's why it is a source of concern that the head of organized crime owed Mr. Matlala money at the same time that Mr. Matlala was the subject of a criminal investigation. No, I won't go anywhere with this one because it is there. In context or not in context, I borrowed the money not knowing is being investigated or whatever. Ukuphekwa ngembuzo kukaShibiri kulindeleke kuqhubeke nakusasa. Amalungu ombutho wezokuvikela asethelekile endaweni eziyizizinda zodlame lwamaqembe egelekeqe eyifanani Eldorado Park, iRiverlea neWestbury eGoli ukuzwa kabanzi kembukela ke sixhumane nentatheli SABC uCalvin Dludla ukuze sizwe kabanzi ngokwenzekayo eNewlands. Cabisa sikubingelele eindabeni zangehora lesikhombisa kusihla sizile ezinye zezakhamuzi zithi zikuthokozela ukuthula kweSANDF endaweni ezihlala kuzo. Ingabe sinjani isimo lapho? Asibingelele noxolo sibingelele nombukeli wendaba ze-SABC esekhaya njengoba usho ihlaba esikhonkosini amalungu ombutho wezokuvikela agcweleke indawo la ke indaweni lezi ezifaka phakathi Westbury kanye noNewlands njengoba uzokhumbula ukuthi sekuke kwaba negameko eyishaqisayo la okuke kwabonakala khona kulwa ke amaqembu ke emgulukudu kanti ke imvamisa kujwayeleke ukuthi kushone abantu ke abaningi abagcina bezisulu kanti uzokhumbula kuyona lempela sonto obambe njengongqongqoshe wamaphoyisa uFiroz Kachali ukuyavakashela lezi ndawo kuzo wafike ke watshela abantu ukuthi na kanjani amalungu ombutho wezokuvikela noxolo azokwazi ukuthi ke ajutshwe atshalwe ukuze abantu bakwazi ukuthi baphepheke bafikile ke namhlanje behamba ke namaphoyisa uzokhumbula ukuthi bona vele umsebenzi wabo ukulekelela amaphoyisa uBrigadier Atlanta Mathe okhulumela amaphoyisa uchazile ukuthi bazozama ngayo yonke indlela ukuthi amaphoyisa asebenzisane nawo umbutho wezokuvikela kanti kunye siphinde sakuzwa noxolo ukuthi ke amaphoyisa amasosha lawo abekade eqeqeshwa uzokhumbula ukuthi amasosha empeleni awaqeqeshelwe ukuthi asebenze njengamaphoyisa ukuthi azofike nje abuze imibuzo abhale istatement lokho ke awajwayele ukwenza ngakho amaphoyisa ashilo ukuthi bazozama ukuthi ke amasosha xoxe nomphakathi ukuze kwazi ukuxazululwa ke inkinga nathi ke sizamile ukuthi ke sixoxe nabo begibele phezulu kwamaloli lawa amakhulu asabekayo bachazile ukuthi cha beze la uzokwelekelela ke umphakathi kanti nawo umphakathi noxolo uma usho uthi ujabule kakhulu ngokuthi ke amalungu ombutho wezokuvikela akhona kule ndawo zwile ukuthi ke asezojutshwa eindaweni ezithile esingeke sikwazi ukuyidalula emphakathini ngenxa yokuthi ke senzela ke ukuthi ke lolo lwazi ligcinelwe imfihlo ukuze amasosha azokwazi ukuthi asebenze kodwa sizobugijima thina njengeintatheli eze SABC siye kulezo indawo siyobona ngingakusho sengiphetha noxolo ukuthi bakhona asebekhalelwe amasongo kasigonyela ke kuthiwa ke batholakale nezidakamizwa abanye batholwe nezibhamu ke engekho emthethweni labo bantu ke baboshwe ibona abombutho wezokuvikela kanti babe sebenikezelwa amaphoyisa nokuyiwona azobhala istatement agcine ke evule amacala nakusasa sizolokhu siphansi phezulu siziko lendaba zeSABC sihambe sibheka noxolo ukuthi ke amasosha asebenze kanjani siphinde sixoxisane nawo umphakathi sizo ukuthi ke uzizwa kanjani ngoba abanye bebekhala noxolo bekhala ngokuthi ke amasosha angathani nesandla engathi ke ayashaya uma ngabe sebenza endaweni uzokhumbula ngale ubhane lwesifo iCovid-19 baningi abantu abasale bekhala ngokuthi amasosha ke abafaka isibhaxo kodwa ke sizozama ukuthi silokhu sikulandele njalo ukusebenza kwamasosha ngoba azohlala la kuze kube unyaka ozayo. Sibonge kakhulu ke umbukeli lo bekuCalvin wakwaDludla usibike laphkhoma lapha ya eNewlands eGoli.
uBellarmine Mugabe oyindodana kalowo owabe umengameli wezwe waseZimbabwe uRobert Mugabe nasolwa naye uTobias Matonje sebesilaxazile isicelo sebhayili eceleni lokuzama ukubulala nokuphazamisa ukusebenza kwengalo yomthetho. Yalowo engumengameli waseZimbabwe uRobert Mugabe kanye nasolwa naye uTobias Matonze bavele kafushane enkantolo kaMantshi eAlexandra namhlanje. Babhekene namacala ayisikhombisa okuhlanganisa lokuzama ukubulala, ukutholakala nesibhamu nezinhlamvu ngaphandle kwemvume nokuphazamisa ukusebenza komthetho. Lokho kulandela isigameko sokudutshulwa kwesisebenzi sasengadini emzini kaMugabe ose-Hyde Park eGoli ngenyanga edlule. Abameli bacele ukunikwa isikhathi sengeziwe ukuphothula izingxoxo zesivumelwano nombuso nokungasekholela ekutheni abasolwa bawavume amacala abathweswe wona. By the prosecution, that the status of our clients was, of course, that they were in the country illegally. We, of course, don't want to waste the court's time. We all understand the processes with regards to applying for bail and the fact that one of the averments you need to make is that you're not a flight risk. So at this point, we want to deal with the matter and its merits. I think everyone that was present at court saw that we postponed the matter for possible plea negotiations with the state and to try and deal with this matter with the seriousness that it deserves. Ngaphezulu kwalamacala labasolwa babhekene necala lokuba kuleli ngongemthetho. You say that they're illegal, but it's still just an allegation, it's still a charge, so it hasn't been dealt with yet. Icala selihlehliselo lwesibili oluzayo ukuze kuqhubeke izingxoxo. The matters in transfer back to Regional Court 2 until 17 March this year for plea negotiations. Both accused will remain in custody until then. Abasolwa bazoqhubeka nokugqunywa esitokisini kuze kushaye isikhathi sokubuyela enkantolo. Mbukelisi sathi qu eyitolo ngathi bangabe sibuya sokuphathela uWT. We have made contact with him and we have requested him yesterday already to hand himself over to the nearest police station. Selihlehlisele umhlazi ngama-25 kwephezulu icala labayisithupha abasolwa ngokubandakanyeka ezigamekweni zokubulala ngenhloso yokuhlomula emalini yomshwalense kanye nokukhwabanisa eLimpopo. Sikubingelele sikwamukele uma ngabe usanda kungena udabeni oluphambili besibike ukuthi amalungu ombutho wezokuvikela sethelekile endaweni eziyizizinda zodlame lwamaqembu egelekeqe eyifana neEldorado Park, Rivalini, Westbury, Goli ngokuhambisana nomyalelo kaMengameli wezwe uCyril Ramaphosa. Asikhumbuze mbukeli ukuthi lezi ndaba ziyatholakala ku-YouTube na ku-SABC Plus ungena kuze uyicinga amagama athi SABC izindaba na kanjani uzoyithola kumnjalo bazo. Isashaqekile namanje imndeni yabahlanu abashone ngesikhathi kwenzeka ingozi enyantisa igazi emgwaqeni uN6 phakathi kwaseStarterheim neGumpo eEastern Cape noma ke kuGompo eEastern Cape. Abanye abangashuma isithupha balimale kanzima kule ngozi. Uluntu lwaseMdantsane luzilile emva kokuba kwenzeke esisehlo. Amaxhoba lengozi aquka khona umakhulu nabazukulwana bakhe ababini kwakunye nonyana wakhe neqabane lakhe umnyana. Ngoku intsapho zabo zijongene nomsebenzi onzima wokulungiselela ukungcwaba. Saqala ukuhlangana nento enje endazange siyibone sidla ngoyive ezindabeni singayazi bangenye imini ingazifike nakuthi. Kodwa lonto isixolela into kokuba umuntu ngamnye funeke sihleli eyilindele uba nantoni na ingamehlela. Sibuhlungu ngoba notata wekhaya akasekho. Ngoku kuzawusala abantwana babo ababini nomzukulwana. Ukanti uphando mayelana nesisehlo lusaqhuba. Investigation iyaqhubeka kuphando. Liziko lethu eliphansi kweDepartment yethu of Transport iRTMC. Kodwa kuyabonakala nje mhlophe ubana isantya uhamba ngesantya esiphezulu kunye nokugqabhuka kwevili ibangele umuntu angakwazi uyilawula imoto. Ingaze ezinye zezizathu esisibeke kule ndawo sikuyo namhlanje kodwa kuphando lusaqhuba. Kulindeleke bangcwatywe ngolwesihlanu weveki ezayo. Abongile Yankees kwiindaba zeSABC eMdantsane.
Owesifazane waseThekwini ukhala uyayithulisa ngemva kokuqolwa imali engaphezulu kwesigidi samarandi eqolwa owesilisa bekade ehlekisana naye inyanga ezisithupha nje kuphela. Lo owesifazane uthi wayetholela imali esikhwameni esinxephezela abalimale ezingozini zomgwaqo ngonyaka u2022 ngemva kokulimala kwendodana yakhe. Ngemuva kokulimala kwendodana yakhe engozini, uNomzamo Chili ongalona igama lakhe langempela ubenethemba lokuthi ukukhishwa kwesigidi ezimbili zamarandi i-Road Accident Fund kuzoshintsha impilo yengane yakhe nomndeni wakhe. Ngale mali wakwazi ukuthenga izimoto ezimbili ukuze aqale ibhizinisi elincane ukuze angenise imali. Imali engu-1.2 million randi eyayisele wayihlose ukuyigcinela indodana yakhe uma isikhulile. Ngonyaka odlule waqala ukuthandana nomlisa igama eseligodlile engacabangi ukuthi uthando luzomlahlekisela ngakho konke. Ngemva kwezinyanga eziyisithupha le ndoda yamncenxa ukuba atshale imali ebhizinisini lamatekisi. Ekugcineni yamqola yonke imali. Shuthi bekuwumuntu nje ebengathi uwusizo as a businessman. Efuna ukungifaka ebhizinisini laka transport. Uthe ayigcinanga ngokumqola imali yabisidayisa nezimoto zakhe engazi. Lezi moto lezi ngihambe ngiyokha amanzi nezingane bengihambisa kwangalezi moto cause benginomoto A1 lezi eziwu2 bekweze business njengoba nabafethu bebe driver for ukuthi kufakwe isinkwa ekhayeni. Yize kuvulwe icala uthi uyangabaza ukuthi yoke aphinda ayithole le mali. Inhlangano elwisana nobugebengu emphakathini ithi Mkhonyovu efana nalena iya ngokuya ivama. Awukho umjolo wemali abantu nje abaqwasha especially abantu besimame because bona bama victims kakhulu. Nomuntu osuke sebenza iminyaka yethu zakhe akakwazi ukuthi ngempela bekusebenzela kufanele akwazi ukuthi akusave for yena nezingane zakhe kungabikho ukuthi ufuneka uthole ngemali esimeni sasisi nje nabantu besifazane sebebonke South Africa sithi nje abaqwasha ngamakhesi abanjengala ngoba because akuyona oqala baningi. Kwindaba ze-SABC ngingu-Ayenda Mhlongo eThekwini. Lihlahliselwe umhlazi ngama-25 kwephezulu icala labahlanu abasolwa ngokubandakanyeka ezigamekweni zokubulala ngenhloso yokuhlomula emalini yomshwalense kanye nokukhwabanisa eLimpopo. Owabe eyiphoyisa uRachel Kutumela waboshwa kanye namalungu omndeni wakhe kulo leli cala. Abasolwa abayisithupha abavele kafushane enkantolo yemantshi yasePolokwane bonke babhekene namacala ngama-47 okubalwa kuwo ukubulala, ukushintshelana ngemali ngokungemthetho, umkhonyovu kanye nokwenza okuphambene nomthetho. Basolwa ngokuhlomula ngemali engaphezulu kwezigidi eziyishumi zamarandi kumshwalense ngemva kokubulala izisulu eziyisishiyagalolunye. This case is therefore remanded to the 25th of March 2026 for such application and further investigations. All accused will be in custody. Umbuso uthi unobufakazi obuqinile phezulu kwabamangalelwa. We've got a very strong case against the suspects, so that is why this matter has been taken to court to proceed with the matter. These accused are the first offender, and being the first offender, meaning that they don't have any criminal case against them. So the possibility of them being given bail is available to them. Amaphoyisa asathungatha omunye umsolwa osagcwele amathafa okuzosatshalaliswa isithombe sakhe emphakathini ngenhloso yokubagcina eboshiwe. We've got 10 suspects. We are looking for Robert Shokane, 41-year-old Robert Shokane, who is a twin. His twin brother appeared today in court. There is a J50 warrant of arrest for him. We have made contact with him and we have requested him yesterday already to hand himself over to the nearest police station. Bonke abamangalelwa bazoqhubeka bagcinwe esitokisini kuze kube babuyele enkantolo mhlazi ngama-25 kuyona lenyanga. Sasiqu eyitolo uma ngabe sibuya sobe sikuphathele umhlahlo wesimo sezulu noThini Ntshiza. Ngenibengile babukile emakhaya ngiphinde nginamukele kwesimo sezulu sanamhlanje kwesihlwa ake sibheke sime kanje soqaphela nje mbukeli akhona ke nje amathuba emvula nomoya lindelekile nje ikakhulukazi ngempela mawubheke nje khona ke esifundazweni impumalanga kuyana kanjalo esifundazweni eLimpopo ngasho nje ukuthi limboze ngamafu ke nje izulu khona ke nje esifundazweni iKwaZulu Natal ngasho nje liphenyile ke nje izulu khona ke nje esifundazweni iEastern Cape kanti kusasa singalindela nje imvula ikakhulukazi khona ke nje esifundazweni impumalanga kuyanjalo esifundazweni eLimpopo ngasho nje kusasa khona ke namathuba emvula alindelekile nje khona ke esifundazweni
esifundazweni eGauteng khona ke naleya nkungu yekhasa phansi elindelekile nje khona kwelikaMthaniya. Kanti ke amazinga okushisa aphansi kwesihlo kakhulukazi phela mabheke nje khona ke Kapa Lodumo ngasho nje ukuthi liyashisa ke namhlanje ebusuku ngawo nje u23 shise njalo ke nakhona ke nje ePinkton singawulindela nje u20 kanti mabheke nje khona ke eGoli Soweto kaNdonga ziyaduma ngasho nje ukuthi lipholile ke namhlanje ebusuku ngawo nje u12 mabheke nje khona ke Mosina ngasho nje liyashisa ke namhlanje ebusuku ngawo u20 mabheke nje khona ke Ladysmith singawulindela nje u14 eThekwini liyashisa namhlanje ebusuku ngawo u20 kanti ke Gqeberha singawulindela nje u18 kanti kusasa liyashisa ngempela nje izulu mabheke nje khona eKapa Lodumo singawulindela nje u36 shishe njalo ke nakhona ke ePinkton singawulindela nje u35 mabheke nje khona ke eGoli ngasho nje ukuthi lipholile ke kusasa ngawo nje u20 phole njalo ke nakhona ke Mosina ngawo nje u22 kanti ke eMelo singawulindela nje u16 mabheke nje khona ke eMnambithi singawulindela nje u27 kanti ke Richards Bay empangeni ngasho nje ukuthi liyashisa ngawo nje u28 kanti mabheke nje khona ke eThekwini eClermont kwaMashu eMlazi liyashisa nje ngo27 kanti ke East London lishise njalo ke ngawo nje u30 kanti mabheke nje khona ke Gqeberha singawulindela nje u29 ngesibeka lapho ke isimo sezulu namhlanje kusihla mina ke ngiyintombi kaMadlamini ulangelihle ngoba libalele ngithi konke kufeziwe. Mbukelisi sibeka lapha bese kuphathele zona namuhla kusasa abakhonoza kwethu neindaba ngolwimi lwesiXhosa ube nobusuku obuhle usale kahle.